Bafethu, I just bought myself a new house eMhlanga, ngathenga ney'moto, asambe mfethu ngiyokutshengisa. Kodwa wena uma uvakashela indoda yakho ekufutha ngefeni, ukucinani, ucishe ufe lapha, mina ngishaya nge-aircon, cava nalo mnyango ntwana, hawu wazelaphi? Cava my new collection yey'moto mfethu, mina ngikulanda abobhaqa be-Adidas abashwabene, cava le khamera mfethu, njengayiphi? Eyi. Cava mfethu, cava le door, cava le makhelwane, cava le green grass, cava le cars, yo bafethu, igaraji lakini kodwa liphusha liphushe ustak bheka mina ngilivula nge-remote ngithi press lithi liwe njengamabele kalokhuzana kodwa sikho lapho mfethu. This 950 is driving me crazy. Yo, like dog mfethu, cava le music, cava le jetso, we are living a dream bafethu, thina sihambe ngamapholo akhamazi usidala iy'ngozi, ngihamba ngejecto. Eyi, bhasobudombe yakho, tshela ugogo wakho ukuthi akukhiphe leyo aircon engasebenzi, ucave yami ya-round ithi vrrr njengengqondo endoda yakho uma ngabe uyophuza. Bafethu kumele nginiqhashe nizongividorize, ngikhathele ukuyibamba likhamera mina, cava lo mnyango dog, athi kuyise ngale erondweni mfethu, irondo lami leli ngizovalela khona into yami ezongiphakela imali. Angithi wena uyasaba, thina sabi, cava le ntshwebenyana yami laphana eyi-one, intombi yakhe eyithandayo. And la eMhlanga siphisana ngomengo, umengo uze uyiwele guys, like buka umengo wami ibhunkabhunka. Scoop so petrol, leli gets le remote, mama lana you just press and say babe I'm outside. Cava lesikhathi beku-4 guys, akubhorekile ngiyi-1 emzini wami omusha, share amanamba pen. So as you can see bafethu, these are my cars, these are my fucking car, ngibhaye namasako simende, this is my fucking home. Nangu umfana wakho ngisho wendoda uphoswa yini la? Konke ngifuna la. Lezi zinto zakho la. Yebo. Yebo.